got skits, selling more than all you niggas is albums. Come on, put some respect on my name. Put some respect. Ay man, mfakazi. Ngena. Hawu. Zambia, man, ish. Khawanje. Sakatongifuna lo wish lo ufunani? Uyazi nje nawe ukuthi mayikufuna kusuke impilo yakhe izoba mnandi kahle kahle. Zambia ngifuna intombi. Ngiyakwazi lokho. Hayi ukuthi awufuni. Hayi ukuthi awufuni yakuhlula. Yes, asize kutshwaleni. Ufuna utshwala. Nabo kuyakuhlula vela, akwazi ukuletha into ezikuhlulayo. Yeah, sivele sike kanjalo. Kuphathele ishandisi la iFriend. iPhone idlula imali encane. Hayi Zambia, iPhone yami. Ubiza lo rubbish ngefoni. I-screen saver leso se-puzzle noma udlala igame noma mhlawumbe i-screen saver sika-Spider-Man. Ngokuthi yasuke yawa manje. Ayiwileke le. Plus inamakhamera amathathu. Yeah. So uzokwazi ushutha kanje, ushuthe kanje, ushuthe kanje, ushuthe. Zambia, Zambia. Lalela yazi elinye uvala ngalo. Shani internet fast okwesibili screen sakho nase-clean. Uyazi-ke nawe akekho umuntu ongazi la emphakathini ukuthi udume ngalento yakho yemsebenzi wezandla. So uyabona lento yakho leyo ikhonzile uzoyibona bright. Kuthi kusuka lapho uzokuyi-downloada fast ayingeke isalokhu ilodi. Ithi nje print awuphazamiseki-ke lapho uhamba kanje. Khona sawukusho 1000 kuphela ngiyazi. 1000 le phone yamdala lelo. Bengazelanga la kuzothenga angene ngizama nginalo 1000. Angikuphiki lokho. Kodwa le phone le mina ngayithenga ngo6 okusho ukuthi ngikwenzisa uphulelo sikabani sika5. 6 ba? 6000. 2000 ikamera ngayini. Khuluma phela udoti. Njoba le yakhe abongali nje une camera yodwa. 6 Ba 100. Okay, yabonana. Nike manje credit 1000. Zambia, no 100. Namanga. 200. Awungazodlala ngami. Awukwami 200. hayi ngeke phela sinebhangelayo. 350. Hayi awuholi phela wena imali kakarama. 500, 500, 5. Ngiyathatha ku5 mawuzophinda unginike omunye 5. Ngesinye isikhathi. Miye futhi singalokho sinegotiate le. Letha la ngazongijoyela abangikhrithi mina letha la. Hayi ngizongijoyela letha la masungikrithi ngangibhayile phela. Nathi thatha. Nazo sekusho ukuthi ngiyabonga nje. Angizwanga. Hayi phela ngikwazi. Ngiyabonga. Nazo ke. Ngicela imali yami letha 5 phela. Cha sumela zomnika 5. Awunawo cash Zambia. Lungile yazi ukuthi ngiyatransfer imali mina. Manje usenza kuba inkinga lokho. Ayikusikile le phone yakho. Uyichifaza screen. Zambia. Sure. Aha. Machithi. Kuthamba njani? Urathi kamana? Ngiyahamba bafe. Nazo. Uphethe inkunzi engazazi ke la. Hayi okuhlanganele uthi khona ba endlini yakho. Umtshita wakho lo? Hayi ntwana. Hayi Zambia yabona bangani bakhe abawuyede. Nendlela edukile kanti. Imake wena usiwazi wethu wena. Bakhula ba. Kumele ngihambe bese sizobona bese. Hayi hamba bese ufika mina. Ubalo. Anti bawuhlangana uthi Sekusayida Zambia uzongijwayeza bangani bakhe. Mzambia. Shusho. Ndoda, ngakungizo 500. Ya ngizolanda lo mali manje ngithi. Hayi phela isivumelwano sasithe wena uzonginika u500 ubunginika omunye 5 bese nginika ifoni manje ngikuphi? Hayi ngeke Mzambia phela manje ngangithe ngizokunika omunye 5. Manje ngiyabonza ihlangana le mali. Lalela. U350 awungeni Mzambia ngiwekuseni ngiyobe eposini imali ayikho. Lalela. Wena ngazi noma uyathandaza noma uyachatha noma wenzani kodwa lento yenzayo yenza kahle lento enikugcwathelile ngo5. Le ndlela edukile.
500. Let's have a chazi mina. Let's have a phone. Mama, let's have a phone. Ifoni yami nje. Ufuna ngoba kimi. Mzambiya ufuna kimi. Machita. Let's have a. Yabo Mzambiya uzongixweza ngentwana zakho. Wenzakala? Ngiyabenzani manje? Machita. Let's have a. Konke ufuna ichazi. Let's have a. Ifoni yami Mzambiya. Ifuna kimi. Machita. Ufuna kimi. Let's have a phone. Let's have a phone. Let's have a. Let's have a phone. Zambia, Zambia. No, ifoni yami uyidayisile buyingcela imali yami Zambia. Machita, stayela. Let's have a phone. Let's have a phone. Yazi wenzala yena baba. Senze into esimple. Ifoni le faka amakhadi awu2. Lo mjito ndi u500 sonde u500 ifoni 1000. Ojuthi le phone ngakwazi ukuyishare one about 2 ikhokha imali wakho. Nango Mzambiya. Nango Mzambiya. Lalela. Yabo mfethu nje wakuwena wakho kaqala ngizoba usim1 nje wena ukhokhe ngamuva uzowazi. Ngifuna number 1. Ifoni le hodwa. Ufuna usim1. Ngishare phone mina. Akunishare imali. Manje letukile ngishare phone. Awuhlangani nendlela. Indoda kabale. Nana abafowethu angithi niyazi. Ngiyena ufoni. Vele into lebhayizana. Manje letukile. Lento sishaya mina nayicomplication nathi abantu baselokishini abantu beyidokufela sabantu bokushaya lezi ishayini lezi idokufela ingenaphi manje yabona lalela lento iyafana nalento nomholiswana yabo uthola ukuthi ifoni ngelinye isonto ikwena ngelinye futhi isonto ifoni ikwena so ngeza seziverify amakhadi ukuthi ikhadi lakho ngelilanga isokulinisa lihlala kuwena mawukuthi khona amakhulu ulawo nama-calls mawukuthi khona ama-calls abafanele la muntu wesikade efonele uba yabo nikwazi ukuyishare kamnandi ni-treat njengomholiswana le foni bafethu. Mzambiya simple senze kanje izohlala kumini ifoni afu khona umuntu afonela lo muntu Angazi kodwa ngigcine ngekho mntana. Mina ngineyintombi ezu2 zingifonela ekseni zingifonela emini zingifonela ntambama Kungcono. so ifoni ayihlale ngakumini Wena vele ifoni uyidinga nini? wena mangena ucallback wakho ngizothumela ingane zo uhlala lapho umjiji ngothumela ingane zo umthetho khona callback wakho ngenini ngoba ngiboni khona umuntu ofonayo Akekho. Ngidinga ubusuku ifoni. ebusuku uzwenza ebusuku Akhuleka. Wena. Sobuka kakhulu emsebenzini wezandla. oh handyman Yes, very handy. oh okay ifoni ngizoyiletha kuwena kusuka ngo8 yale izoba ekseni kodwa ekseni intombi yami iyafona ngo6 kufanele isibuyile ifoni Dala nemajita singazijwayelani kabi ngicela kuphume la kwami sesisehlishele futhi angisangene futhi umina usim1 yena yakhaliphaze sambani phuma phela nawe awu Hello? ngisho kumshwarensi hamba ya ngishiya hamba Oh, Mitch. Come on, man. hamba Out of Zambia. hamba bengazi phasi phasi ngene time attraction Ulomhlabe Yeah, almost what's up? izinto manje wenzela amanye amadoda ayaphumelela